Greetings, South Africa, and welcome to yet another amazing episode of The Future. And of course, I am your host, Dunotando, the creator, holding it down till the mic drops. Today, we are in this amazing location, proudly sponsored by Umvolozi Casino and Resort. And of course, we're here to do what we do best, which is to converse with amazing people. Today, we have a well-known physiotherapist who's here to converse with us and share his amazing journey. So please do join me as we embark on this amazing journey. Ladies and gentlemen, welcome back. And if you've just joined us, you are tuned into The Future. And of course, I'm your host, Dunotando, the creator. As I've said before, today we have an amazing guest who is a well-known physiotherapist. We're here to converse with him. His name is Mr. Fakas. So we're going to take this time and welcome him. So, born. Sanibonani njani? Siyabonga ukuthi uyaphila usona namhlanje. Hayi siyaphila siyabonga ukubana namhlanje. Siyajabula nathi ukuthi ke sibe nawe la ohlelweni. I'm sure ukuthi ke lo mbukeli namhlanje uyafisa ukuthi ke akwazi kangcono. Mhlasimbe sithathele lithuba sichazele sibeke sithombeni ukuthi ke masikhuluma ke ngawe ke sikhuluma ngomuntu okhulele kuphi, uzalelwe kuphi nje sichazele nje i-background yakho. Ngizozama ukuhlanganisa konke okushilo nje. Njengoba ubusushilo igama uSibonani Sofakazi ngokwe-profession ngi-physiotherapist. Ngizalelwe endaweni yaseManwat, ngakhulela eThuba Lethu. Kodwa njengamanje ngi-based eRichards Bay, ngisakhamuzi sakhona. Ngicabanga ukuthi ngizama ukukhava yonke into eyishilo. Mhlasimbe uma ubheka impilo yakho nje, mhlasimbe who has been like the greatest influence in your life, nanokuthi mhlasimbe ke influence kanje? Ngizothi kakhulu abantu ababe ne-influence enkulu empilweni yami abazali bami, ubaba nomama. Kodwa ke ukuphendula nje kunzima ukupinpoint umuntu oyedwa obe ne-influence empilweni yakho noma ukubona la kuyena. Ngingathi nje igroup yabantu abakhulume ukuphila phezulu kwempilo yami, abakhuluma izinto ezipositive phezulu kwempilo yami. Abanye ngisabakhumbula nabanye singabakhohlwa ngoba lezo zinto abasuke bezisho yizona zinto ezisidrivela kwi-direction le esigcina sikuyo kahle kahle. Ngiyezwakala shuthi ke kuzwakala ngathi ke abazali bakho baba ne-influence enkulu kakhulu ke ngoba ushilo ukuthi ke kunzima nanokuthi mhlasimbe ubeka abantu abaningi shuthi ke baningi kahle kahle abantu abaningi abakwazi ukuthi kube ne-influence enhle empilweni yakho. Uma uthatha ukubheka impilo yakho, what is the kindest act that you've ever done? Moyibona khona ukuthi yabona Nkosi yami ngaze nganenhliziyo enhle impilo mhlasimbe. Ngizothi lo mbuzo lo unzima ukuthi uphendule wena umuntu othi ube kind. Abantu ngempela bangakhuluma abantu obekind kubona, and lokho kungakugculisa ukujabulisa ukuthi maningi ama-act engiwenzile kubantu engathi a-kind. Mhlawumbe amanye ngiyawazi, mhlawumbe amanye angisawazi. Kanti futhi uma wenza i-act yokuba kind kumuntu usungayenzeli ukuthi ngelinye ilanga uthi yabona ngenza ukuthi nokuthi kusibanibani ngoba u-defeat i-purpose yokuthi ube kind leyo nto leyo. Mhlasimbe usakhula nje, usawumntwana, usemncane, imuphi umsebenzi ofisa ukwenza? What was your dream job? Uyabona uma usawumntwana ngiyakubona kubantwana abamanje mawubuza ukuthi yini umsebenzi ofunayo. Sometimes abantu bayahleka bethi lo muntu uyawazi kodwa umhlaba nje ngoba kanti ayikhulumayo. Mina ngifuna ukuba umdlali webhola. Ilokho engangithanda ngangiyibona futhi ngomdlali webhola, ngangiyibona ngiphesheya ngikhahlele ibhola. Ezinye zezinto alokho zami abantu awuthi mawuyisho abantu asebekhulile babone nje ukuthi
lona impilo ithatha serious kodwa so imina lo ngangibona umdlalo webhola. Alright, so kuyazwakala ukuthi ke you wanted to be a soccer player. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi ke vele into ke especially abasafunda isikole izinto abayifisayo lezo ngoba babukela kubantu abaningi especially ngoba isoccer is exposed kakhulu nje kubantu esifunda futhi nasesikoleni. Mhlasimbe ke what wakes you up in the morning and motivates you nje empilweni? Okay. Ngizothi ekuqaleni ngathi uthi ngichaze ngami kodwa engakumentionanga okuyikhona engicabanga ukuthi kuphezulu kwendlela umbuzo wakho ubaba umuzi uNkulunkulu ungibusise ngonkosikazi uMajangase wasesibusisa ngabantwana ababili so into engimotivateayo nengijabulisayo ekseni mangivuka nengikhuthazayo ukuthi ngihambe ngiyosebenza umndeni wami inhliziyo yami iclose kakhulu nomndeni wami mawuthinta umndeni wami mfana ukuthi ngithinte esweni so ngilokho kakhulu okungimotivateayo nabazali bami sebekhulile angazi usuku nosuku ngifuna ukuba repair for umsebenzi abawenzile ngize ngifike kule sesigaba sempilo ngizothi lokho. Kuyazwakala ukuthi ke uyindoda yomndeni sisakhuluma ngawo umndeni nokukhula kwakho nje yini ekhumbula ngawe usamncane mhlasimbe izinto owababexoxela zona mhlasimbe ezinye ungabusayikhumbuli mhlasimbe ezinye othi uma uxoxa manje zihlekisa ubonke ngakenzani ngempela yabona nje izinto ezikanjalo. Ngizothi ekukhuleni kwami ngisamncane akukuningi engakudrawa okungi-excitayo ngokukhula kwami ngoba angikaze ngempela ngibe umuntu okhula ngizothi okhula kahle. Into engidrawa kakhulu ngokukhula kwami mangithe ukukhula kahle mhlawumbe ungayinterpreteka kabi azikho izinto awekho ama-exciting moments engathi nginawo kwi-childhood yami ngoba empeleni ngizothi ngakhulela ngikhule kwi-poverty ngikhule endaweni ngikhule elokishini elingekho developed. Kuyezwakala Nkosi yami siyabonga kakhulu for sharing ngiyazi ukuthi ke nomlaleli esekhaya sekukhona izinto ayifundile ngawe abengazazi. All right, ladies and gentlemen, that was our first segment, and of course, I'm sure you've got to know Mr. Fakazi namhlanje na ukuthi umuntu onjani. But ke asikaqedi, please join us once again in Masibuya as we continue this journey. Welcome back once again, and if you've just joined us, we are just within the second segment of this amazing show, and it is of course the future. Ngisahle naye umnumzane uFakazi namhlanje, who is a physiotherapist, is about to share his journey within the physiotherapy industry. Mhlasimbe, Mr. Fakazi, for umbukelo sekhaya, could you please explain to us as to what is physiotherapy? I-physiotherapy i-branch eka-health ngizoqala ngokudefine nje igama elithi physiotherapy ngizoyibreaka kabili ngo-physical noma ngo-physiotherapy. Therapy osho i-treatment and u-physical noma u-physio usho ukuthi a-physical treatment. So thina siyelapha noma sibona abantu sibelaphe ngendlela e-physical engasebenzisi imithi amakhambi okhogelwayo nokudliwayo. Into esiyenzayo nje sisebenzisa physical means okungaba izandla zethu ukumanipulate uhlikihla ukwenza noma yini noma ukusebenzisa imishini kagesi ukuzama ukwelapha angizothini ukwelapha noma ukumanipulate izinto ezisemzimbeni womuntu. Kahle kahle sisebenzisa izinto ozibonayo ongayithinta ukwelapha.
asisebenzisa okhogelwayo nokushunqiswayo mhlawumbe noma nokudliwayo okungaba yimithi noma amaphilisi noma yini. So uma ucabanga nge-physiotherapy nje kumele ucabange ngomuntu ozofika asebenzise physical means ukwelapha kulokho osuke ubhekene nakho ngaleso sikhathi. Siyabonga kakhulu, ngiyathemba nombukeli esekhaya sethe uchazeleka naye wavileleka uma sikhuluma nge-physiotherapy ukuthi sikhuluma ngani kahle. For wena-ke yini eyakwenza ukuthi uzungene kulo mkhakha? For mina into eyangidrive kakhulu oqala ngizokhuluma iqiniso, ngicabanga ukuthi ukufika kwami la engifike khona beku through intervention kaNkulunkulu, yena wangichanela ukuthi ngize ngifike lapha engifike khona. Nkathi ngise high school noma ngisakhula mina bengazi lutho nge-physiotherapy, bengayazi ukuthi physiotherapy yini. Ekhanda nganginokuthi ngifisa ukuba udokotela, wagcina ngokukhula nokunarrowish izinto oyifunayo, ugcina uthi no kahle ngifuna ukuba ku-health, ngifuna ukuba within i-field yaka-health. So uma ngenza ama-choices ami ku-matric ngangine-medicine okuwubudokotela ku-top list mase kuba i-physiotherapy as a second choice. Ngizothi through i-guidance I couldn't reach ku-medicine ngenxa yokuthi ngase ngilate ama-applications ami. Ngenza u-matric ngo-2007, kwaba ne-strike eside ngalowo nyaka lowo. Ama-applications ngaze ngawenza noma saze sawenza nama-peers ami after i-strike esaphela ngo-September. So angangastand i-chance kwi-medicine, application yami yaba late, ngase ngingena kwa-physiotherapy. Physiotherapy yayi-within ama-choices ami ngokuthi ikwa-health. Kuyezwakala mhlasimbe uma usuthatha ukubheka noma uyasinabela ngoba ushilo ukuthi-ke nisebenza ngokuthi-ke nelaphe umuntu, mhlasimbe imaphi-ke ama-services that you render to your clients ngokuhlukahlukana kwabo? Mhlasimbe-ke mhlasimbe yanamagama akhona abizwa ngawo, mhlasimbe ungakwazi ukuthi usinabele ngakho. Okay, indlela engeke ngiphendule ngawo lo mbuzo ngoba ngicabanga ukuthi umbuzo abantu abaningi abaye bawubuze abantu abaningi abangenayo futhi i-clear understanding yokuthi kahle ifizio ibona abantu abanjani. General abantu bathi ifizio odokotela bamathambo bubona abantu abaphukile nabantu ne-stroke. So abantu bayazakhela ngoba bayazakhela bona ukuthi isho ukuthi ifizio yenza ukuthi ngenxa yokuthi sijwayele ukuyibona kakhulu yenza ukuthi. Ukuphendula kwami lo mbuzo lowo ngizozama ukubeka ngendlela yokuthi umuntu understand. Siyadiagnose, si-treat, si-refer futhi uma ukuthi sibona ukuthi into i-outside the scope of practice sethu siyise komunye umuntu. So kahle sisonke kwi-field yaka-health. Kwi-field yaka-health izifo noma ukugula kwabantu ku-divide kunama-categories akhona. And singena cishe kuwo wonke ama-categories aka-health or ezifo sibona abantu ngokwe-physiotherapy. Ngizokwenzela isibonelo, kwa-health khona u-medical. Uma uye esibhedlela uzothola kuthiwa khona i-medical ward lapho categorizwe izifo ezithile ezingena phansi kwa-medical. Ngizokwenzela isibonelo, mhlawumbe kuba oshukela, kube o-BP, kube o-pneumonia. Lezo zifo lezo zingena phansi kwa-medical. Kube khona u-surgical, khona abantu esibhedlela unongena uthi uya e-surgical ward, kunabantu abahlinziwe nani. Uye e-orthopedic, kunabantu abalimele ngokwamathambo, amadolo nani. Uye kwa-oncology, kunabantu abane-cancer. Uye ey'nganeni esibiza nge-pediatric ward. So iphysio uye ICU kubantu abagula kakhulu. So wonke lama categories iphysio yangena kuwo wonke, kodwa izoprovide physiotherapy services, izolapha ngale ndlela ebengisho ngayo using physical means. Angithi yabo. So mhlambe ke inhloso yethu kakhulu ke as a physiotherapist uku-restore i-function yakho. Umuntu normally i-function yakho kusukuma hambe, adle, ayinakekele, ahamba emsebenzini, amanipulate izinto ngokumsebenzi wakhe, ngabe uyabhala, ngabe uyatype wenzani. So kahle thina
sikhonela lokho kwi-field ukuthi silekelela abantu ukuthi benze izinto abazenza on daily basis. Mhlawumbe uyagula wena ngizothatha ushukela ngamasibongo. Ushukela generally ujwayele ukwenza ukuthi ukhathale, ukungenzeki izinto, and sometimes uspend isikhathi esiningi embedeni ulele mhlawumbe for 2-3 weeks mawukuthi ugula kakhulu usesibhedlela. Uma ukanjalo masosukuma embedeni kuzoba nzima ngoba ama-muscles akho manje akhathele kade ngasebenzi for 2-3 weeks. Udinga umuntu i-physiotherapist azokulekelela ikuprepare ukuthi ukwazi ukuyobhekana futhi nempilo. Wayichaza kahle, wayibeka kahle. Ngiyathemba futhi ukuthi nimuke namhlanje usethe uvuleleka impela ukuthi abone ukuthi impela ningena kuyo yonke imikhakha nokuthi ke nilekelela abantu abagula ngendlela ezahlukahlukenayo ukuthi nifocus mhlasimbe amanenkinga zamathambo njalo. Mhlasimbe mawubheka your education, how would you say education yakho ikusize kanjani? How has it played a role into the person that you are today? Ngizocela ukukhula personally noma professionally. Okay. Ngicabanga ukuthi khona education ya academic le prepare ukuthi uhambe emsebenzini uapply ama skills owafundile kuma patients. Ngizokhuluma ngayo mase bakhona i-education engizothi uyithola from daily basis from umuntu nomunye ukuthi mangibone i-patient enedolo ekanje uma ngiphinde ngihlangana nenye esimila laphana kulowo oqala naka ama-protein nakho engikupick up khona ukuthi mangenza kanje ku-effective. So I would say ukuthi academic information ya layer i-foundation for mina as a physiotherapist ukuthi ngikwazi ukubhekana nanoma isiphi isimo engahlangana naso bangibona i-patient. Base kuba khona ke le education yansuku zonke yokuthi mangibona i-patient engifunda nge-patient. I think ukuthi every day njenge-physiotherapist ngiyakhula. Every client engiyibonayo iyangikhulisa ukuthi ngikwazi ukuthi omunye olandelayo noma esinye isimo esilandelayo esimila noma esithe ukuba ngaphezulu kwaso ngikwazi ukusdila naso kancane. So sifunda nje zonke lonke usuku ngiyafunda ngiyakhula futhi professional. Yes. Speaking of sports, chazela ukuthi when did you join Milford FC? Ngiqala ukusebenza neMilford ngo-2019. Ngiqala ukusebenza neMilford 2019 ngaleso sikhathi bengisasebenza eShowe. So bengiyaye ngize ngama-weekends bebedlala ku-ABC Motsapel League. So bengiyaye ngize ngama-weekend ngibasize ngama-injuries so ngale 2019. How has your experience been working Milford? Ngizothini kungikhulisile professionally ngoba isport akusiyona into isport physio akusiyona into bengi-exposed kuyona, bengi-exposed kwi-environment yasesibhedlela ngibona i-patient esibhedlela. Nasesikoleni evarsity masenza i-sport kwakuba isikhathi esincane cishe sa-complete certain hours esport. So benginenayo i-experience kwi-sport physio, but from 2019 kuze kuba imanje 2024 I think ukuthi ngikhule kakhulu kwi-sport. I think ukuthi neminyaka esengiyispende kwi-sport ingenza ngibe yi-physio interesting, expose ey'ntweni eningi in terms of umsebenzi wasesibhedlela, kodwa futhi manje ifocusile futhi nakwi-sport. Mostly ama-physio uzowathola efocus entweni uma ngenza i-sport physio uzongithola ngihleli nesport. Mangenza ama-patient asibhedlela uzongithola ngihlezi esibhedlela. Kodwa with me it's interesting because ngenza yonke, ngikwenza konke, so kungenza ukuthi ngibe strong ngapha, ngibe strong futhi nangapha. Yes.
Siyabonga kakhulu ke namhlanje I also learned a few things about physiotherapy. I'm sure nomlaleli sekhaya naye khona ke akufundile also about sport as well ukuthi nani ngiyangena futhi endimeni yaka sport ngethemba ukuthi nomlaleli khona akufundile. All right, ladies and gentlemen, let's take a short break. Nakanjani masibuya sisakhuluma naye futhi Mr. Fakazi esesichazela ke ngama future plans akhe. So please stay tuned. Ladies and gentlemen, welcome back. You're still tuned into The Future. We are in the last segment of our show and we're still sitting here and conversing with Mr. Fakazi. Right now, we're about to hear and get to know the future plans that he has within the physiotherapy industry. All right, Mr. Fakazi, looking at things from now, what are you goals nje noma izinto ofisa ukuyitika off your bucket list? In terms of physiotherapy, ngizothi njengamanje la ngikhona ku physio ngine practice eRichards Bay igama layo Mandulo Physiotherapy Services isevisa ama hospitals oku-3 okuyi-Netcare Labey Hospital masukuba iMelamed masukuba iRichards Bay Medical Institute. So ngicabanga ukuthi uma ngibukela ifuture from manje angeke ngisho ukuthi ukukhulisa ilokhuzana ibusiness but ukuzama ukuimprove kuma kwi-service engirenderisha njengamanje kubantu improve quality in terms of izinto esengiyifundile before ngama patient esengiwabonile to improve on the ones that I'm going to see in future, to continue learning lokho kuzosiza ukuthi ngilokhuzana ngikwazi ukuyigcina ngi-updated ngendlela ezi-recent zoku manage ama patient. So it's mainly that ukuthi ngi-maintain i-service yami as a physiotherapist at Richards Bay and try to improve the standards ama services engwanika through continued learning. Looking at your journey physiotherapy, mhlasimbe imaphi nje ama moments that you're proud of or ama achievements that umuntu mubheke ukuthi yo these are moments I would like to cherish? Okay, in terms of physiotherapy, impilo i-journey ne sometimes izinto zenzeka ungaboni ukuthi ziprepare enye into elandelayo. So mina ngiqale ukusebenza ngo-2012 ngisebenza eSt Mary's kwaMagwaza Hospital, and then the following year ngayiswa esibhedlela esingakaze sibe ne-physiotherapist selokhu sabakhona. So as a junior physio kwamele ngiyo-establisha i-department yaka-physiotherapy. So and then i-department yaka-physiotherapy kulasa sibhedlela ise-Khombe Hospital ikhona namhlanje imine ngavula i-department. So angaze ngifollowishe ngoba kune shortage yabasebenzi, but ukuqala kokuvula kwe-department yaka-physiotherapy eKhombe Hospital yavulwa nge-junior physiotherapist okwakuyimina ngo-2012. And then I moved to Eshowe Hospital, ngafika kuno director khona. So mangifika 2-3 months down the line u-director wa resign. So le junior physio kade yadivula i-department eKhombe Hospital kwamele izosebenza angithi the moment kuhamba umuntu obe senior olandelayo uyena owenza ama duties umuntu osenior. So kwamele ngiperform ama duties e-director manje Eshowe. And then I think ukuthi konke lokho kwanginika isibindi kwangikhulisa kwi-field yaka-physiotherapy ngendlela yokuthi nami ngakwazi manje ukuthi yazini ake ngivula kwami ke manje ngivula uMandulo Physiotherapy. And uMandulo Physiotherapy I can say ukuthi successful usebenza ngendlela right eRichards Bay. So whatever yenzekile before mina ngithi Department of Health yenzani ngempela izongifaka eKhombe kwaze kube khona na physio la sekumele ngivula ama-file manje ngiqala department kwangisiza ngoba ngagcina ngikwazi ukuyimela mina ngibe independent
fully practice fully operational nje. Yes. Those are some proud moments, I could say. Speaking of the different things ozenza ka-physio, nanokuthi-ke nawe nawo private practices owenzayo eceleni, as well as nakwa-sport physiotherapy, mhlasimbe iziphi izinto ozibekile ngokusuka wabala ngaphambili ukuthi uyafisa ukuthi-ke linyuke izinga as usaqhubeka nangeminyaka? Mhlasimbe iziphi izinto ozibekile wena for yourself ongasho ukuthi zizokulekelela ukuthi ukwazi achieve lawo ma-goals now? Ngizobala izinto ezimbalwa. Ngicabanga ukuthi umbuzo wakho ngizowuphendula kahle, angazi noma ngizwe kahle yini, kodwa into esengiyifundile kulokhuzana kule minyaka esengiyisebenzile, one, ukuqhubeka sifunde siyikhulise as clinicians. Ngoba phela i-technology yashintsha nezikhathi futhi ziyashintsha. I-physiotherapist yango-2011 esa-operator ngama-principles ka-2011 ayizukufana ne-physiotherapist ephume ngo-2023. So we must keep on updating ourselves ukuze sinikeze i-treatment relevant kwisikhathi. So ngicabanga ukuphendula lokho, i-education ibalulekile ukuthi as much as ngisebenza kumele ngiyikhulise mina ukunika i-treatment relevant. Enye into ebalulekile i-patient feedback. Masisebenza asisebenzi nje ngomuntu simlahlele lapha singazi ukuthi kwenzakaleni. Sifuna ukwazi ukuthi senze kanjani ngoba manje umuntu nomuntu uyi-test yethu. Uma ngikubonile intervention yami yangakusebenzela, kumele ngibone phela ukuthi nomuntu no person B ngeke imsebenzele, no person C ngeke imsebenzele. Uma labantu ingabasebenzeli le intervention yami, then I must question the intervention itself. Angithi yabo ukuthi is it still relevant for a population yini? So ngicabanga ukuthi ukuyikhulisa thina as professionals is through i-patient feedback. Uma ngisebenzisa a certain modality ngiyibona ukuthi iyasebenza ku-person A, ngaphandle ukuthi u-person A akhulume no-person B athi u-person B no yangisebenzela, aphinde futhi no-person C athi yamsebenzela, then leyo nto leyo kumele isebenze general kwi-population. Yinto futhi ekumele ngithi mangine-conversation namanye ama-physios ngithi let's try this intervention, it's working wonders with our patients. Yabo. So i-patient feedback ne-education I think ukuthi ibalulekile eku-refineni ama-skills zethu nokwenza sure ukuthi i-standard sethu siyasi-maintaina noma siyasikhulisa kulesi seyisona kuma-services esiwanika ama-patient. And in that way abantu ngempela ama-recipient ama-services wethu, ama-patient iwona sijajayo. So if ama-patients happy ngomsebenzi wethu, nathi siyakhula siyajabula futhi. Uma engekho happy ngomsebenzi wethu, then asideserve ukuthi siyibize ngalento esiyibiza ngalezi zinto esiyibiza ngayo. So yeah, ngicabanga ukuthi-ke izinto ezincane lezo ozibekile ngicabanga ukuthi futhi zizokusebenzela kakhulu going forward. Mhlasimbe-ke speaking to umuntu osekhaya namhlanje osibukelayo no-inspired nomunye othi nami ngiyafisa ukungena kule ndima, would you recommend somebody ukuthi-ke engene kule ndima nje mhlasimbe umbeke esithombeni ukuthi ungamotivate kanjani? Okay, ngingathi umuntu osekhaya ofisayo ukwenza i-physio, ofisayo ngoba enothando engeza, ngoba I believe mina ukuthi uNkulunkulu uyasihlelela ama-journeys wethu ngezindlela ezahlukene. And futhi indlela ahlelela ngazo ama-journeys wethu uqala plante uthando for into ethile, and then i-journey yakho ikakhulukazi ijwayele ukuba aligned with uthando olusenhlizweni yakho. So if i-physiotherapy uyayithanda, uyayibona and ugrowa lolu thando, qhubeka uyenze, iminyango yakhona iyovulwa umuntu okudirecte kuyona. So sometimes ngiyibona abantu iphutha esilenza singabantu ukwenza into ngoba yenziwa usibanibani. Kanti mhlawumbe uthola ukuthi leyo nto angihlelelwe yona mina. Aqala uhlola inhliziyo yakho, aqala ukuthi
uyayithanda into oyenzayo ngoba ikakhulukazi futhi mawenza into oyithandayo awufili ukuba overworked mawenza into oyithandayo ngoba usuke uyithanda kodwa mawenza into ngoba wayibona yenziwa usibani emsebenzela mhlawumbe umbona ngathi uphila kahle you realize ukuthi let is strenuous and ungabi motivated ukuthi uqhubeke nayo. If usekhaya uyayithanda i-physiotherapy uyathanda lento kade sikhuluma ngayo uyabona ukuthi hey nami ngiyafisa ukusiza abantu nami ngiyafisa ukubona ama-patient ngiyafisa ukuweba kwi-sport ngokukuthanda uNkulunkulu uzokuhlelela uzoyikhanda i-space sakho kwa-physiotherapy futhi sizwakala ngoba uyakuthanda ungayenzi into ngoba ubona omunye umuntu ayenza kanti uthola ukuthi inhliziyo yakho ikwenye into iyenza lokhu okusenhlizweni yakho lokhu okuthandayo. Yes. Siyabonga kakhulu ngokuthi usicezelele ukuthi impela kubalulekile ukuthi umuntu enze into ngoba eyithanda not because ubona umunye umuntu eyenza but do something that you're really passionate about. Iyona futhi ezokwazi ukuthi drive ihlelele kahle ukuthi kahle ubone ukuthi kahle ubhekene. And thank you so much for spending your time with us namhlanje. I'm sure ubukeke usekhaya namhlanje ufunda okuningi kuwena and going forward sithemba ukuthi futhi uhambo lakho uhambo oluhle nama-plans onawo for the future sithemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Siyabonga kakhulu siyabonga. All right, we've come to the end of this episode, and today we learned that passion can be able to drive you to places that you didn't think you would be able to go to. And of course, we learned about the importance of education. It's important to be educated, and if you love something, you must go study for it. It's not a bad idea after all. But from me to you, Intagaza Mhlope, Nothando the Creative, I am signing out. But please don't forget to like, share, and subscribe on YouTube. It's Vertebra Productions. Till next time.